ngivezile ukuthi ngisho i-VIP sinayo. Njengoba sibingelele kubabukeli lapha emakhaya. Namhlanje sihlezi la no Mr. Xolani Nhleko ozosilandisa kabanzi ngebhizinisi noma ngamabhizinisi awenzela umphakathi. Sikubingelele sikwamukele mfowethu. Siyabingelela nathi, niyaphila. Siphilile nathi. Umuntu noma abantu abakwaningi abakwaziyo bakwazi njengoXolani Nhleko noma umfana omncane. Kodwa ke mhlawumbe bazothuka uma sebebona usufake kanje. Akuyichaza ukuthi mhlawumbe uXolani wakaNhleko ungubani, ubhizi ngani. Uqala nje uXolani wakaNhleko umfana omncane nje wakhona la eSHOWE UMLALAZI. Kodwa abantu abaningi bangazi kakhulu ngisempangeni. Ngikhulele kakhulu-ke mina entweni yama-breakdown. Ngakhulela kakhulu entweni yamatekisi. Ake ngithi nje uphuma esikoleni ngikhulela entweni yetekisi. Ngase ngiphinda ngikhulela entweni yama-breakdown. Abantu abaningi bangazi nge-breakdown. Kuze kuze kufike kwi-security. Ngiyazi imibuzo vele eminingi kwabaningi ukuthi kwi-security kumba kanjani. Ufike kanjani? Ayikho into edlula ukuzama. Kuyazama emhlabeni. Silethwe ukuzama nanokuthi impilo ifuna umuntu ongalali. Yikho size safika la kwa-2M2 Security Service. U-2M2 Security Services or Security Division ukephi nendawo and imaphi ama-services awa-providayo to emphakathini? U-2M2 ngingawubeka kanje. U-2M2 all over kodwa ama-offices ethu aseshowe. Nanokuthi noma singafika nangakini singafike sibe ne-office mase sinewetoho likhona umsebenzi usukhona. Kodwa awukho la u-2M2 ongafiki khona. Ziningi indawo sesiyisebenzile nala sisebenzela khona kwezinye zey'ndawo. Ngathi nje South Africa yonke ino-2M2. Ama-services ke mhlambe eninawo ungawabala nje uthi imaphi? Ama-services esinawo sinama-security ama-armed guard nama-unarmed guard. Kube i-security service, kube commercial guarding, kube security for events, kube i-commission, kube i-farm watch, ama-bodyguard sinawo. Siyazi esikhathini samanje bayayithanda i-VIP abantu abaningi. Likhulu. Yeah, siyayenza i-VIP protection. So njengoba sibheke ku-festive season, siyazi ukuthi soke isikhathi sebhizi, abantu abaningi basuke begoduka. Mhlawumbe iluphi usizo ninalo nina njengo-2M2? Usizo luka-2M2 luningi bethu. Luyinto u-2M2 womphakathi we-South Africa yonke. Kunabantu abahambayo abazoshiya ngisho imizi yabo bencebelekile beyoyikhipha. Kulo December besinento ethi nje izoba special ukuthi kunabantu abayethu ukuthi beyoyikhipha beyigcina iziyabo isigqekeziwe kade jabule la ekhona. Thina siyimisela ngokuthi leyo mizi leyo kube ukuthi abantu bayasebenzisana no-2M2 basondela kona cha awubabhekele imizi yabo. Kuphinde futhi kube ama-events maningi kakhulu. Thina siyakhona ukulekelela kuma-events. Ngiye ngiboneke ey'khathini ey'ningi ama-events amaningi uthola ukuthi kuze kuthathwa ama-security alabo 30 to 20 to cover i-events. U-2M2 ngendlela oney'nsizwa eziyimisele ngawo. Thina only 5 to 6 members ayakwazi ukucontrol i-event
ngendlela umuntu asuke eseyidinga ngayo. Ngani lento iya ngokujwayela komsebenzi kwamagadi ethu nanokuyinekela kwethu, ngoba kade ngivezile ukuthi ngisho i-VIP sinayo. Njengoba abantu ngeke ngakuveza ekuqaleni ukuthi bakwazi njengomfana omncane kuma breakdown usukuma security, ngike ngezwa ndlebeni ukuthi kukhona okunye okwenza eceleni. Ungawusitshontshela nje, usitshontshele nje kancane, usihighlightele ukuthi ngabe ikhona kuphi. Njengoba uveza nje ukuthi ngima-breakdown nanokuthi-ke umfana omncane, abantu abaningi mhlawumbe bazokhuluma ngokuthi bezokuthiwa umfana omncane bese kushiwo umfana omncane ngeminyaka. Umzimba kahle kahle okhomba ukuba mncane. Nanokuthi bengikhonza ukuhlala nobhuti abadala kwase kuthiwa umfana omncane. Ingakho nama-breakdown ebizwa ngomfana omncane. Ngoba umzimba ubumncane. Ukhuluphala nje njengoba sengilapha kwa-22 ngoba kuyasetshenzwa lana kakhulu. Angazi noma ukuthandwa umsebenzi yini. Kodwa-ke amanye ama-services kaningi njengoba ubona nje ngisho ama-ofisini ethu uma ungena kunezinto ey'thinta ukwakha nani izinto zonke esingena kuzo ezama-construction zikhona ngaphansi kwale nkampani le. Kodwa-ke ngicabanga ukuthi okuningi i-information bazoyithola abantu ngoba iy'namba zethu zizosala la. Kodwa nje into eyi-construction ikhona ukuthi niyenziwe. Mhlawumbe-ke awukugcina ongashiyela umphakathi mayelana nebhizinisi leli kakhulukazi ku-2M2 engathini awukuvala nje 10 seconds. Hayi, into engayisho la ngo-2M2 ngishiyela umphakathi ngifisa ukuthi mina bazi ukuthi u-2M2 inkampani abangayethemba, ophethwe amadoda abangayethemba. Baphephile uma bebona lezi imoto ey'bhalwe u-2M2. Uma bebona umuntu waka-2M2 abokwazi ukuthi baphephile, namabhizinisi abo aphephile, nanokuthi kwabona bengaphepha uma ngase besondelane nabo. Sibingelele kubabukeli lapha emakhaya. Namhlanje sihlezi la no Mr. We provide services for areas in eSHOWE and around eSHOWE. Can you name maybe a few services that you provide? We provide with armed and unarmed security services. We provide with commercial guarding, residential guarding, security for events, access control, bodyguards, and many more other security services. Do you have any maybe special services for this festive season? Yes, mainly since we are approaching the festive season, there's people that are leaving their houses. So we'll be providing security for those homes that are left without any people. And then now it's the festive season. There are many events that will be happening. We'll be assisting in guarding in those events and many others. How can they reach 2M2 security services? You'll find our contact details